Oh, cha. Sengibuyile futhi belaphi bakithi bendabuko. Bengisanazi ke ngisanitshela nginiyala ukuthi uJesu ngomunye wethu. Ikhona abafundisi bamasonto bengasithandisisi. Bebuye balwe nathi. Abanye bethu njengami, nami ngigcotshiwe ngaba umfundisi esontweni. Ngafaka ikhudla ngafaka umpulampula ngathola icertificate ngihamba ngaye college ke mina ngayofunda. Into eyayidala ngifunde ngangifuna ukutholisisa kahle nga-understand ukuthi ulwazi lokufundiswa kokufundisa alamsani nesithunywa sokuprofetha nomoya ongcwele. Lapha uyafundiswa iBhayibheli ukuthi abantu bakhalima kanjani ubafaka endlini yokukhonza ubanikela isimnikelo. Ukuthi uyafundisa ukunikelisa ukwenza yonke into nje umoya ongcwele ufundelwa. Ngibe nenhlanhla ukuthi ngifinyelele leso sigaba sokuthi ngingene kuleyo department ukuthi nami ke ngifunde ukuze ngikwazi ukuhlukanisa lokho kwangehlela engakudalelwa engakho nje umdali ukuthi ngizokwenza vele nje akufani noloko okwasesikoleni ukuhamba ngiyofunda kodwa nasesikoleni ngifundile ngayithola nje iziqu zakhona zokufundisa even ukushadisa a professional marriage officer by profession. Ngiyashadisa nje ngifundele konke izinto eziqondene neministry itheology nje ngifundile ngaze ngagcina sengi lecturerizer kwenye ama Bible college akhona la eThekwini ngifundisa mina kakhulukazi bengifundisa ngayo indaba kaJesu ngibone ngathi ngiyazi kakhulu nje bengifundisa mina ngamazwi ayisikhombisa incwadi bengifundisa ecollege kakhulu ngoba amazwi ayisikhombisa akhulunywa uJesu esesiphambanweni ajule kakhulu afune ngathi uJesu ngamazi ukuthi ubani before uhambe kakhulu into esibuleleke balaphi bakithi bendabuko eyokuqala nje ngihlekisa kakhulu uNkulunkulu wehlele eZayoni umehlele eZayoni uNkulunkulu wakhetha khona izazi uma ekhetha izazi kunesikhathi ngangalalela inkulumo yabantu abadala kwami nama research ngiyawenza kunesikhathi la khona okwaxoxa khona ubaba uCredo Muthwa ekhuluma ubaba uCredo Muthwa esho ukuthi kunesikhathi la ekwakuphuma imishini yokuthi izinyanga zonke azibulawe ezisebenzayo noma ezilaphayo ngokwesintu ngoba yini na bekunalento yokuthi bekwazi ukubona yena into engakenzeki waboniswa uCredo Muthwa ngelokuzana ngo1976 imassacre wayisho ekugcineni lathi igama lahlehlela kuyena kwathiwa uyena oplanile noma ube nolwazi kuyasehlela ke nathi sesiyakusaba ukuprofetha into ezijulile sitshela uNkulunkulu ngezwe bonke coronavirus bayafika nje yonke into iyafika nje uNkulunkulu beyikhulumile nathi but uzokhuluma uthi ngoba kuzothiwa evidence into eseyasebenza emhlabeni okuningi siyakusho ngakenzeki kwenzeka but instead kuvulwa iCommission einterrogator ama prophets abaprofeti bakaNkulunkulu iCommission elwa nabantu abaprofetayo bafakelwa amantombazane ama prostitute uzazo ba prostitute babekwa amacala ukuthi balala namantombazane asibhiki lokho but laba ke balamabandla agcine bejahwa manje ingoba babezigebengu kusukela ku NJ Sithole kwehla kuTsunami wehla nabo bonke abaprofeti bakaNkulunkulu laba baqale ukumisa amatende iTsunami imisa amatende yayenza iministry God's Army yabankulu but ngeke uzwe lutho leGod's Army namhlanje sekure ngisho ingane zakhe nomkakhe bacindezelwa kuyaqedwa ngoba la eSouth Africa umnyama uqale into abantu bakhona bafuna ukukusekela instead bafuna ukukuphuca kube yabo ubaba uSithole uqale lento yamatende wayenza mina was one member of God's Army ngangiphatha tape recorder a double decker sitape inkonzo zakhe sithenga ama 90 ama empty intshumayelo zakhe sizidayise emgwaqeni sinamathela istick sisibhale ngo-ink ukuthi intshumayelo isihloko sasithini but ubaba uSithole ukuhamba kwakhe kube yi-celebration kwabanye bavula left right and center kodwa kusubulele kakhulu thina sizosimnyama okusashaya namanje lento eku-African National Congress manje ebusayo mina ngiyibonile
kwiChristianity yethu sihlonishwa ngobuKristu, sihlonishwa ngobufundisi. Theme hamba babethu isitolo qhip khona amatenda amanye asezo kaShumayela azacindezele ngisho naye. Sathula sabukela sisefieldini. Kodwa into embi abayenzile nifike natshontsha uZayoni. ISayoni esaqala ukukhuluma ngezilimi. Thina sikhuluma ngezilimi thina Zayoni. Sasithi masithi thwe fele light. Uthi umuntu ufile light akazi ngisho ukuthi light usho ukuthini. uNkulunkulu uthi it's all right. Umumbuzo ukuthi umuntu fele light usho ukuthini akazazi. Kodwa usho njalo uNkulunkulu uthi I am feeling all right to be in this body. Fele light iyona indala izongizwa ukuthi ngithini. Bafika abokufika wantshontsha uZayoni. Ngesikhathi thina sikhuluma ngezilimi thina Zayoni bekuthiwa kukhuluma amadimoni. Kuthiwa abakhulekele laba bakhishwa amadimoni. Nina abantu bakithi njena ke umuntu mayefuna into yakho uyakususa kuyona athi suka. Once ungasuka kuyona athi yimbi. Ungaflathela ushonele ayicoshe ayipolish ayifake ephaketheni kube yakhe ayiown. Uprofeta niphuce kanjalo naZayoni. Kufike kwathiwa lento iyimoya emibi. Hlukana nayo. Emva kwaloko yathathwa sithe sibona kwasekumamatende base begibela imoto ezinkulu engakabona babiza imali ngoprofeta. Nina abantu profeta mahala ninika abantu amanzi mahala. Ajikwa amanzi kwathi uyiholy water. Sithe sabheka ukuthi kuthi uyiholy water kwakhona abaqaba uthi faith water. Sithe sabheka ukuthi faith water kwafika abangaphandleke bokufika bokuhamba bafike bathi anointing water. Kwanda ngisingisi njengalento eshaya iAfrican National Congress eParliament kufike igama lo vote of no confidence. Kwafika amagama o corruption esingakazi silizwe kwiNational Party amabhunu esadla imali yase South Africa. Ngiyamixa ngifuna ivuthwe le video yami oyibonile angafani nakuqala. Ngoba ngishaya izinto ezilimaza thina abantu abamnyama. Okugcinile kunakho konke. Thina belaphi bendabuko ngeke ngakhuluma indaba kaBaba uCredo Muthwa. Ngathi kwaba nesikhathi la khona aboniswe izinto wayikhuluma. Inyanga ezindala zifana abe proud ngazo. Akekho umuntu osakhuluma ngoba uCredo Muthwa. BaCredo Muthwa ngisho lo ukuthi uZuma oboshwa iAfrican National uyobopha omunye wayo olwele inkululeko. Ngisho ukuthi uZuma uyoboshwa kuprofeta. Yes, back kwa 1993. Ekhipha leso prophet. Akekho usakhuluma loba izinto zethu nabantu amnyama uma umuntu enesiphiwo siyamcindezela kunoma simphakamise simsupport simlekelele. Kanti uNkulunkulu wasinika ukuthi uNkulunkulu seduze kwethu thina ndle emnyama kakhulu. uNkulunkulu usithandile ngoba hayi ukuthi sineyingqondo sabanguni igama ethi abanguni nini izwe kuthiwa abangoni asoni thina. Uma uwonile uyarepent ubuye. Kuthe kujikwa ke kuthina belaphi bendabuko. Njoba zolo lokhu singatsheliwe ukuthi siphumele obala nathi ngeCovid ukuthi sithini ikuphi singakuhlanganisa. Instead uze wa recognize umhlonyane ngoba sekuthi ubonakale kwelinyizwe. Ngoba akufuneki kusho umntwana kade sasho umhlonyane lo munyane kade sasho amakhambe emkhuhlane siyawazi kade sakhuluma ngoba ngisho HIV and AIDS imbiza zayo kwazi kwaba ukuthi kuthiwa sekuthambela ohlolwa kufuneka ethi into iqala yohlolwa phesheya ihlolwa amanye amazwe. Lamazwe kuyiwona acreate lezi zifo ayihlole ukuthi izolunga yini vele kufanele bathi izolunga yini ngoba vele icreate ayibona ngisho ukuthi ngithini ke lapho. Kuthe kujika kwakuthiwa thina yonke into thina abantu abamnyama esiyenzayo thina inyanga witchcraft. Uyabona nje thina esiqala ukwelapha ngo 1994 ubaba wami mina beyinyanga umhlaba edumile. But abelungu masifika kubona kwathi what doctor do umethi I'm a traditional leader kuthi no you are a witch doctor. Inyanga thina la ngama early 80s 1980 81 82 85 up to 1990 inyanga bekuthiwa witch doctor. Inyanga ingasondeli eyinto enthiwe witch doctor ngoba kufuneka ibonakala iyimbi lento yobunyanga. Mina ngibe nenhlanhla ngingasondela ngathi ungena kwenyama tertiary institution ngafunda medical technology. Ku medical technology ngathi ukuthi kuhlanzwa zona lezi zinto eziyihlahla kuthiwa ama natural herbs. Igama elithi natural herbs alukushintsha ukuthi umuthi. Natural herbs imithi yemvelo.
yini laba abamix ama natural herbs ama medical technologists kungashiyo ukuthi ama witch doctor kodwa umuntu omnyama makuzondi kungcobo kumbokazi kumhlaba kumyeza kumnyandu witch doctor ngomuntu omnyama ave ngwathanda khona imovie kaJesu engasadlalwa manje eyadlalwa sizingane ethi kwathiwa iMaster's Plan leya movie ethi Master's Plan iyayi right kabi ila ngabona khona igubhu lezi zosela kwiMaster's Plan Moses Jesu babe gaxa lezi igubhu bephuza ngaza amanzi makukhulunywa ngewine ukuphuzwa kwewine bekuphuzwa ngalezi zinto namhlanje mawubonala uphethe lento okuthiwa uthwalile uyathwala yini it's because this is a powerful vessel or utensil uNkulunkulu asinike yona ukuthi when ugcina imithi yakho la izoba namandla because okhokho bethu babegcina izinto zabo la so wena mangabe usebenzisa lezi zitsha ulanda imvelaphi yobunyanga ubunyanga obuyini na ubunyanga obuyisibusiso nesiphiwo sikaNkulunkulu umdali ngoba indishi leza uthayela yona lonto leyo unazi into emiliso uNkulunkulu sekuthi uthwalile lo muntu uthwalile yini njalo kufuneka sisuke kulento hamba uye emzini yabelungu hamba uye emzini yabantu abagxeka lento ufica abelungu behlobise ngawo kumavazi uyibekile ngoba uyayazi ukuthi yani sine proclivity thina abantu bakithi abamnyama itendency embi yokuthi into yethu eyigugu siyayilahla namanje sibhizi nje silahla amasiko empilo ethu sigijimela izinto ezingeke zisisize ngalutho umuzi ongenawo lento akuwona umuzi indlu umsamo ongenawo lento akhohlwa unamsamo wena wobutubuzwa abathakathi nje njengentwala upitch ngo awuxhumani nesidalwa uselwa lunento ebalulekile oliyenzayo emndenini yasemsamo eba yimfihlo zomndeni ezingezimbi ezingebuthakathi uma kuya ngaloko ukuthi umuntu onegroup namaselo umthakathi kushuthi kuchaza ukuthi wonke umuntu omnyama umthakathi nawe kuzalwa abathakathi ngoba awukho umuzi ongakazi ube nalo lelo uselwa kushuthi akekho umuntu omnyama ongathakathi umAfrika noma umuphi umthakathi nabo abamhlophe babathakathi ngoba besibabona bewagaxile shundi kusula kaIsrayeli kwehla ukuthi kuze kuzosha kushuthi wonke umuntu umthakathi hlalani nathi thina belabhenda bokunibuze nilalele sinibekele simchazele sinike imgo bakhona siphiki bakhona abagangayo bakhe izinto zokuganga kodwa angikhumbuli ayikho lo ayikho umuntu ongaganga ngesigubhu sosela akugangeki ngalento akugangeki ngoba lento ine purpose eyodwa umdala ayibekela yona ukugcina imithi ibe yisitsha ukufaka iwayini muyiphuzela ufaka amanzi uyigaxa uhambe nayo uphuza amanzi endleleni isitsha nje sibusisekile ubuke into eyikhulu kodwa ayivuzi ikwazi ukufaka amanzi ikwazi ukufaka iparish ikwazi ukufaka utshwala ayikho into engangeni la ngishinkezo yokukhutshwala mawukhelela umuntu ispoon esikhulu sokuphaka kuba yiyona kusikwa yona la usele ecela libe inkezo udlala umuntu akutshela ukuthi uthwele muna lento uzulambe kudliwa umuzi ongenawo lento uba nendlala uma ukuthi ubona umuzi wakho wena ungenawo lento kodwa ubona ngathi kuyaphileka it will never last futhi ke usukudla ngoba babe nako khokho bakho bakuphatha kahle kusakuphakela wena ngoba kuyakwazi ukuthi ubelonga kukona hayi ukuthi ngoba glory to Jesus hayi ukuthi ngoba nenhlanhla nje yakho yokuzala hayi umuntu nenhlanhla yokuzala inhlanhla ibuya la emaselweni ukuthi la limiselelwe kanjani uselwa lasemsamo wakini khona into ethi ubulawo bakakhumalo ubulawo bakamthembu ubulawo yileyo mgubo ofakwa la osuku la phakathi wesibongo sakini that's why mawuphambanisa isibongo
wabiza isibongo esirong akulungi lutho lakho ngoba uphambene nempuphu umgubo owafakwa kulolu zelo uphambene nawo ngoba ufakwa lo mgubo qede bese kufakwa inyongo zayo yonke imisebenzi eyayenziwa la ekhaya. Hambani ke nigijime nezinyangeni lezi ezidlalayo ezingazi lutho ngalento. Mina ozala kumina ngibuchazele ngikufundise ngikufake esikoleni salento uselo. Mina ngizalelwe kulona ngiyinzalo yezigubhu mina ubaba wami yakhe izigubhu nobaba mkhulu wayele izigubhu nokhokho wayele izigubhu. Ukhokhokazi wethu thina ukuthi kwakuthi igama lakho kuthi imbanjane emagulane edliwa amagulo omabili. Wayengayilusi inkomo wayehamba lapha emzini umuntu anikwe inkomo ahambe phambili zimlandele inkomo. Amagulane omabili kwakushiwa amagula la amagona izigubhu. Sinzalo yazi uthina mawungizingeke emzini wakho kodwa asisebenzi ukuthi asinabelungu kodwa siyaphila sondle ingane sayifundisa sineyimoto sinemizi mina nginawo umuzi odwa nginemizi. Angikheni ngaloko futhi angikugabiseli kodwa ngiphathwa kabi indaba ukuthi yonke into yakithi ephilayo enhle thina ndle emnyama funeka iphele. Manje sayibeka phansi bazoyithatha. Uyabona njengoba nabo ubunyanga nithe ngabiyeka ubunyanga kwathiwa ama witch doctor kwafika bokuhamba banithathela imali zenu zama pension. Kuthi ukhokha imiliyoni enyangeni, ukhokha 250,000 umuntu enyangeni. Kodwa kuthina u400 ubuzo ukuthi ngizobheka imali yami lento lena mina ngiyiphuzile isifuba sebhlungu usaphuze 2 days endiyeni usu 3 months uphuza i-teaspoon awusindi kodwa awuyi kolanda 1200 endiyeni kodwa kumuntu wakini umuntu wadla 300 wami anihlukaneni nalento ukuthi nilwe nobunina bantu abamnyama. Ngikhulumela zonke inyanga zesintu. Niyabakhipho o 500,000 emazweni okuhamba abantu abanganikezi lutho abazongigayela into engeke ikusize ngalutho. Nikhipho 4 million ninikeza abantu abadlalayo. Mawusuno 4 million uyokhokhelana enyangeni ngoba establisha osunako leyo mali sebenzela phezulu kwawo. Inyanga ebizwa 5 million leyo nyanga iyadlala. Ipheniki imali. But awukho umuntu ka 4 million. 4 million ugaywe ngani lo muthi oyisima kanjani yini nani lebiza kangaka phela masigaya imithi siya calculate ukuthi this thing is worth imithi into edala sibize kakhulu ngeminye imithi sisha ama figures aphakeme ingoba uthola ukuthi kunempande noma amafutha ezofuna ngwalanda eGhana ukusuka komuntu eGhana uza la engingenawo ongamili la nefutha lenyamazana engekho la kulelizwe umuntu wakhona uzonginika ngemali enkulu. Ngiphinde ngiye elokuzini eZimbabwe ngisho la khona imithi yangempela ngiye eMalawi kubo kweSadawana ngiphinde ngiye kubo kwamafutha iLucky Oil ko Port Harcourt ko Nigeria. Lezi ndawo zo4 ngikuhlanganisela into yomcebo ngiyakhokha mangilanda lezi zinto sizala. That's why uzobona imali sekungathi ya escalator seyibankulu kodwa ayikho imali engafika ku1 million 2 million 5 million welapha umuntu balapha bakithi nani yekani ukudlala ngabantu biza abantu imali engenangqondo. No ngiyakuphikisa nalokho ngoba enye izinto esidala sibe nenkinga iyona le yokuthi ekugcineni kosuku nigcina nani sesibiza abantu imali ezingale kwengqondo. Nani ke bantu musu uzofuna into enkulu uthi ufuna ukuceba uno 500 rand. Musa no 500 rand thatha umuntu okuhlambululeka ugeze usebenze ube nemali. Mawunganalutho kwangempela hambe esontweni lapha esiguqweni uthandazele khona iwasho ama bath salts uzogezwa ama bath salt o 50 rand no 100 rand. Yabona kungange level yakho khula ke kodwa from that thina la eJericho la ekhaya kwaMhlaba sinama bath salt asesontweni eJericho athandazelwayo sikuprophet sikuthanda sikunikeza 50 rand 100 rand siyakunikeza. Kodwa ibath salt noma iswasho asiyiqedi inkinga complete. Iswasho siyayiladambisa inkinga hamba osebenza ubuye endumbeni kwaMhlaba. Angithi kade useJericho uyothandazela. Phuma ke eJericho mawusekhona amasenti musunemali. Iya kwaMhlaba endumbeni uyongqonqoza. Usuyongqonqoza kwaMhlaba ngo2500 rand, 4500 rand, 6000 uyagezwa. Musugeziwe uphakama uye phezulu mo.
ngesikhathi uphakama uyaphezulu mo buya kusuze ukhipha imali uthi sengifuna umcebo umcebo ngeke kwakhele ngemali encane kodwa qala ngeitepiso nyuka aninenkinga anifuni itepiso kodwa uyakwazi ukubamba treatment kadokotela athi udokotela le treatment uzoyidla 6 months ulandela u6 months ulandela uzoyophuma egcineni kodwa mase kume lapho endabuko wakini uthi uhlala ngami lo udla imali yami mangaka amandi yakujova wangasinda mangaki odokotela abakuhlinzile umuntu operate wasukela vela ahlinzwe mina nginama crisis whereby imbiza yami le uyimpande ezempilo enginika abantu kuphume isilwane sinoboya siphume ngaphakathi umuntu esebhukhwe for ioperation ithi uzohlinzwa siphuma isilwane sikhale phansi endishini abanye abantu uziphuma ngisho kuma private party phu nani ke lokhambe bababala nomkuphi siphuma isilwane sihlale phansi umubhukhwe for operation bazokuhlinza izophuma yebo lona but umthungo sunesilonda saphakade nangokwesintu sekufuna ukuyogeza umthungo ngoba phela inxeba lesekuchitheke igazi sengoperate kwafika umuntu la nephethe nga operate na 4 operations alento simphuza isimbiza thina khahla iphuma lento phansi azini itepiso bantu bakithi uma imali ungenayo nhlobo hayi ukuthi usizo uluthola iyakubathandaza babazokukhulekela bakunika amanzi lawa ayathandazela lapha eringini makudress wathina iyoni angikhuluma ngokwakithi keJericho kodwa zonke iyoni ziyayazi lento unikela ngisho ngo10 rand ubuye nawo amanzi uphalaze ngawo liphuma idliso ebekwilo lebele kwenza inkinga zakho zingalungi thandaza amanzi afaka umentshiso layithiwe kuvuleka kwavuleka buya phela no50 rand uzothenga isiwasho esesazi ukuthi isiwasho somsebenzi uqashwe ube permanent wazocashwa abapermanent waqala ukusebenza buya phela yendumbenike uyokwelashwa ubethele nekhaya uqinise wenze yonke into asihambise izitebhisi zezinto ube loyal kumelaphi wakho wendabuko hayi gcobhoza phuma you won't have success uma unjalo mina ngine history yabantu abangilekelelile kwezokwelapha ngoba nginesiphiwe sangehlela masingehlelela ngithwasanga ndawo uma wayemthandazeli thandazela abantu ubaba kuyinyanga eyaziwayo ubaba bengena inyanga yodumo njengoba ngithi mina ngihona inyanga yodumo mina nginyanga eyaziwayo ngizalwa inyanga eyaziwayo umuntu nje umhlaba so ayisiyamazi lo muntu hey uyaziwa waziwa ngani ngemsebenzi udumo ngadunyiswa abangani bakho nezintombi zakho nehlobo zakho nebandla sonta kulona sometimes bakudumisa ngamangu bacelitha bakudumisa awukwazi ubenzele lutho abazilutho kwabenzela lona thina sikhuluma ngokwaziwa sikhuluma abantu abakutshela umlando ukuthi lo muntu wangenzela ukuthi manje nje kade ngikhuluma neinsizwe ingitshela ukuthi namhlanje amaphoyisa ayefike kwi-scene of accident la eyayibulawela khona idutshulelwa khona asayibuza ukuthi le moto nje bayabholwa ngama-AK angaka waphuma kanjani. I will never disclose any name but ithi lensizwa namhlanje amaphoyisa asangibuza ukuthi waphuma kanjani lapha hayi thiwa inkabi zithi hey uyawugaya lo muntu wakho umuthi mina umuntu wesibhama angifundiseli ngawo mina ngine-incident eyenzeka late 90s whereby insizwa ezayidutshulwa zehla ngo-freeway zibheke ezansi kwabhoboka imoto yaphela akhona oyedwa umuntu wadubuleka amaphoyisa bakhipha balansa phansi athi abashanga isibhamu sanqaba ngabafica bebe ku-isolation ngangena afike ngabaxhawula mangibaxhawula ngathi niyaphuma ngedate ethile nizongena ngayicala la mali ngena icala ngempela abakhala eminyango ashayana abaseshi bamabhunu ngesibhakela wathi omunye badayiselile amadokodo kwashawana cha ngaze ngifikile siphiwo sikaNkulunkulu nesibusiso sikamdali ngoba sidaliwe thina sikhuluma direct noNkulunkulu sizazi zaseMpumalanga anginandaba mina umfundiso ngolawo uma ngizonda noma ngibuka kambi noma ngikhuluma kaphela bomhlaba bakalungi bomhlaba bayaloya anginandaba ngiyazi ukuthi unomona ukuthi ukulevel number 4 uNkulunkulu level 1 mina ngila level 2 uNkulunkulu mefuna ukukhuluma into uzoyitshela mina ngitshela inkosi yesizwe inkosi ezikube la yotshela umfundisi kube la yotshela ibandla uleha number 4 mina ngikhuluma direct noNkulunkulu mina ngidiscussa noNkulunkulu
ye mina bese ngitshela inkosi enelungelo lokudiscussa nami hayi umfundisi. Umfundisi eno discussa nenkosi yesizwe bese yotshela ibandla linelungelo lokudiscussa nomfundisi. Mayisuka phansi intebe sisuka ebandleni ziza kuyena umfundisi inyukele enkosini kube la inkosi ibuza kumina ukuthi uNkulunkulu utheni, mina bese ngibuza kuJehova bese ngiyaconfirm bela kuya kuyena atshela ibandla. That's why bengasifuna abafundisi emabandleni. Don't worry. Mina nje angifuni ngabona umfundisi. Ngisho nje ngithi umuntu wagcotshwa nje thina sagcotshwa ngenkani sasibalela. Ngoba into ebesithanda besizazi ukuthi sikhonjwe umuntu kaNkulunkulu ukuthi sisiza abantu. Siyazi indaba yokuthi suphethe abantu kuzoke kuthiwe hayi phela manje leyo nto musukuyisho izobhidliza ibandla. Uma uNkulunkulu ethi ayishiwo siyayisho alibhidlike. Aliphele manje phela kwakushuta kulona ibandla likaNkulunkulu sekuyibandla labantu sekuyi organization inhlangano. La masikhuluma ngebandla likaNkulunkulu asikhulumi ngenhlangano. Masikhuluma ibandla likaNkulunkulu sikhuluma ngabantu abamela uNkulunkulu, abamrepresentayo uNkulunkulu. Umdali. Ngiyakujabulela kodwa ukuthi uJesu is one of us. uJesu beyidispute ngikhumbule evulela iNkarvasi sekudayiswa eThempelini wadonsa isitwebhu washaya. Nathi la nje kuma sesikubhonya thina yiyoni sesikushanga isitebu kuthiwe senzani. uJesu waqebula ngemvubu. uJesu is one of us. Akekho andabafundisi. uJesu angikhumbule efaka khololo thi uyohlala ema-altare. No. Asizazi into singobani bantu bakithi abampisholo. Asibambeni into yethu. Sihloniphe. Siyithande. Mina nje ngifuna ukuthi ake sizithandeni asiye ukuzenyanya bantu bakithi. Ake siyeke ukuzenyanya singayifuni into yonke ethintene nathi siyayikhahlela. It's a pity inkulu kakhulu izinto umuntu ayikhuluma la. Khona ngisho amaqinisa abophisayo la. Ongathi uma wakhuluma kubophisa. Ngoba isilo samabandla nje asikho nje uqale wana nezinkulumana zokuthi umkhosi womhlanga nudity. Sekunegama nudity. Kwaqhamuka igama lesingisi nje abantu bakithi bagijima baze bawe phansi. Kwathiwa nudity lento ine-nudity, lento ine-nudity. Emva kwalokho kwaqhamuka udaba olugcine selucindezela usiko mpilo. Sekufuna manje kusarendwe amagugu esizwe. Sekufuna kusarendwe umhlaba oqondene nesizwe samaZulu. Kugcinephi? Akekho ngangezwe lakhe, akekho umngakhe. Thina abantu abamnyama asizisekeli izinto zethu, asifuni ukusekela izinto zethu, asifuni ukusekela ukuthina. Siyazenyanya izinto zethu. Obese kusenza njalo sohlala siyima labor ezizwe ezinye. Mina mangithi ngiyacalculate nje lento inkinga kabi. Thina sifike la kwafika amandiya ezolima ulokuzana ubanana, ehlakula ibanana zethu. Maye zohlakula ibanana zethu amandiya. Ezolima umoba, ezohlakula ezimobeni. Afika amandiya. Sithe sigcina thina sesisebenzela wona. Uzubona inkinga yethu. Kwahamba kwafika abanye bezosebenza ezimobeni. Sigcine sesiphethwe yibona. Kwahamba kufika abanye bebaleka emazweni abebalekela izimpi. Sesiphethwe yibona manje, bona sebesiphethe. Siyovuka nini emaqandeni? Makhulu kakhulu lamagama nalezi inkulumo engikhuluma kodwa ngivusa umuntu omnyama, ngithi vuka umuntu omnyama. Kwamhlaba traditional healers, sabelaphi bendabuko, oza kuthina sikuxazulele inkinga zakho, sikwelaphe sikusize, sikunike i-direction. Siyohamba sibe nawo life. Nibe nokhisimuso omuhle. Ngilwa nalabantu abazothi hawu indaba zoJesu nokhisimuso ezinyanga. uJesu omunye wethu, uJesu isazi saseMpumalanga. uJesu wagcotshwa inyanga ukuthi aphathe. That's why ethandwa kangaka. Izipho negolide namakha lawa asetshenzwa ngawo ekhusini lapha ekhosombeni nonini uMaria kukhona noyise. Mongazi ugcatshwa wena ufaka amakha nani musuloku uSpencer ugxume epulpit mahali uthi umuthi awudla usuthi istambu nenkomo inyamazane leyo nesihlahla. Masiqambile amanga la. uNkulunkulu umveli inqanga umdali wezulu nomhlaba umnikazi wezihlahla abe nani. Ngithe fundana uMateyu 2 indaba yamisekelo phezukwayo. Uhamba ufunda uGenesis 2 verse 16 and 17.
ebese uyamuthanda udlulele eGenesis 3 uAdam noEva. uNkulunkulu walikhipha igama wathi khona umuthi okwazi ukuhlukanisa phakathi kokuhle nokubi, khona umuthi wokuphila nokufa, ukuthi uphile ungafi. uNkulunkulu meyichaza yena imithi nalawo manje niphikelani nibe nithi nisebenzele uNkulunkulu. Sanidlala ngathi la naka amagona khona woza la kwamhlaba sokwenzela amagona, kunemfihlo yegusha la sokwakhela amagona, sinqume igusha khona into esizoyenza. Imfihlo yegusha ke bathi abantu igusha lokuthakatha igusha isilwane sitimeke saya phambili masilo asiphinde silehle. Musukudlala inyanga ezama printers amavela lishona akutshela into engekho. Igusha muphanisele ngegusha ngisho kugcotshwe emasontweni uzubona nabotsosi, ngisho kugcotshwe emasontweni kugcotshwa ngegusha. Yindaba abafuni wena nalamandla muzodlala abafundisi lapha ozala kuthina izazi ngisazi nangena umfundisi. uNkulunkulu mvelinqaka nibusise ngijabulele uba nani. Subscribe nibheke lapha kwaMhlaba TV ku YouTube. Subscribe on our YouTube channel kwaMhlaba TV. Ziningi izinto ozozithola uzizwe. uNkulunkulu anibusise. Woza sokufaka izibene emanzini la. Khona inkosi yamanzi la izokugeza kuhlambulule. Ikunika inhlanhla zakhe ikunika umcebo. Sinabantu asebecebile abaningi kakhulu abaphuma la ekhaya. Asigathi ngitheke mina angicebile, mina ngicebisa abantu. Oyibhasobha inyanga ekuceba yona abantu abahamba kuyona abasale. Angicebile mina kodwa ngicebisa abantu. Nabantu abacebile abahamba la kumina nabadumile uyobabona baningi abafamous. Umuntu odumile udlule la kumina. Ithaveni oyibona ibhizi noma indawo edayisayo oyibona ibhizi ngoba yadlula la kumina. Engadlulanga la kumina oyibona ngoba inabantu ayidume ndawo. Ewina ama award umhlaba wonke isuka kumina. uNkulunkulu anibusise, siyabonga.